Ngiyazi Dali la kunabafundi bala e-University of Zululand. Bacabanga ukuthi wena ufundile. Angithi wena ufuna i-duty. Duty. Dali, siphi i-student card sakho? Sisekhaya Dali. Dali, ngicela ukubuza Dali. Yebo sithanda. Buza Dali, buza. Unawo NSFAS noma unawo? Nginawo. Shayitheni. Okay Dali, asidluleni lapho. I-traffic cop umuntu onjani? Umuntu zo slowly. Ay, bebela. Koshela amaphoyinti njani? Asini uzodlala njalo bakwethu. Yazi njengoba sizela. Asiphelanga into eshoyo. Uthi i-compressor yakho, Dali. Dali. Asisho esiplanile, musuthi into esayiplananga, Dali. Okay, Dali. Asenzeni kanje. Imeya umuntu onjani? Umuntu lo grand man. Dali. Shuthi usompisi uGrand. Grand usompisi. Bafethu, siyayithengela sinukuqasho. Okay, mana. Musu kumamela. Sisakhuluma wo. Yazi, Boqala umuntu ngathi wazala ngelong weekend. Dali. Uma uzoyiswa yini manje? Sebenzisa lento phela makhuluma. yebo. Okay Dali. Awukhulume nje nabantu bakho abakuthandayo bekuzwa. Angizazi ukuthi Khani ngithandile shehu. Ngithandile. Nami futhi ngiyangithanda ngokushaya. Ngiyangizwa kodwa. Suqala umusa iskipa manje. La ngilungisele wena. Into yami phela wena. Siyathandana manje. Kani forgive you answer. Usho ukuthini ukuthi forgive you answer manje? No chance.